Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Jesu inkosi. Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba Nsibande egameni lika Jesu. Ngibingelela umama Nsibande. Ngibingelele abefundisi bonke. Ngibingelele omama bonke egameni lika Jesu. Igama lami nguMamDongwe uLindiwe. Ngikhonza khona la entabeni endlu kaJehova. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane ngentaba yendlu kaJehova. Intaba yendlu kaJehova kumina ungathi ifike ngesikhathi esifanele engingakwazi ukusichaza bazalwane, kodwa ngolo ngisichaza usuku nosuku, usuku nosuku. Kakhulu nje ngifisa ukubonga uJehova khona indawo engihleli kuyona. Le ndawo engihleli kuyona, mangibuka abazalwane, bese nginkankiwe, nginkankiwe, ngingenayo indawo yokungena neyokuphuma. Shuthi nje ingane zayakha zayishiya kanjalo. Mase ngifika kuyona, sengifika sekukubi kakhulu. Sengiyakhumbula ukuthi izwe langithinta lithi, "Khululeka, sengikusizile, sengikwenze konke." Bazalwane, ngithe mase ngibukusisa ngabuka ukuthi awu, bengisekufeni lana, kodwa ngenxa yalentaba bazalwane ekwenza ukhululeke mawuthe uJesu Kristu inkosi, uzizwa ukhululekile bazalwane, ngisho uwedwa uzizwa ukuthi unamandla ongawazi wathathaphi. Angikhulumi ke mawusuthi uthatha umkhosi, uyakhuleka, uthathe imikhuleko bazalwane, uyikhuleke, ulala ubuthongo, ulalisa okwengane. Yaphila lento bazalwane, yaphila, yaphila. Siphuma kude, siphuma kude, kodwa mawuthi uyabheka, uyabuka ukuthi eyinkosi kwaze kwaphelela lokhu, kube sonke besobambelela kuphelele. Kuyaphila, kungiphiliselisa umntanami bazalwane okwakufanele aqaqwe ikhanda, ubuchopho buconsa buconsa. Ngangifike nje ngithi uJesu Kristu inkosi, ngangingasasho lutho oluningi, ngangithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Wavuka abazalwane, wavuka, wavukela emsebenzini yakhe kwangathi akuzange kwenzeke lutho. Athi mayibatshela abantu, athi, "Hayi bo, ngiphuma esibhedlela, ngaqaqwa ikhanda." Bathi, "Hayi, udlala ngathi." Ngenxa kaJesu Kristu inkosi. Athi maye ngibheka namhlanje, athi, "Ma, wawungibuyiselani? Wawungibuyiselani?" Ngithi mina, "Ngangikubuyisela ukuthi wena ukazi ukufa, imini ngohamba kuqala." Nina nginabafana ababili bazalwane, bayabanga amafa, bayabanga amafa. Bathi mase bebangile, ngithi ngivele ngiye emkhosini ngiyokhuleka. Make ngangena emkhosini, baqhamuka sebehamba bobabili. uJesu Kristu inkosi. Ngilokhu ngimile nje ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.